Kanti leli ikhasi lesikhombisa, isihloko sawo sithi Pakistan. Kusemini manje libalele ilanga likhipha umkhovu etsheni. Kuyaphithizela lapha emgwaqeni, nasi isitolo sePakistan kuso kukhona u-Aunty Jabu uphethe ingane ekhalayo ebese kuthi esandleni sayo iphethe uhlobo oluthile lekhekhe. U-Aunty Jabu lokho ekhwexela kabuhlungwana lengane ngenhloso ukuyithulisa, ngenhlahla nayo ibuye ithule nokho. Ebese iluma leli khekhe iphinde ikhumbule ingane ukuthi kade ikhale, ebese iqala phansi futhi iyakhala. Aphinda ayikhwexele kabuhlungwana uJabu. Mina thanda wena sithandwa sami, mina thanda wena kakhulu sithandwa sami my friend. I want you to be my wife. Ajabule ukuthi akagxumu u-Aunty Jabu uma ezwa lawo mazwi. Are you serious Jona? Phela mina I'm happy mengasungishada. Futhi wena ngathi you play me. Adideke uJona. Me play? No. I want you to marry you. I want you to take you and Juju. Aphazamise kade ngasho ngathi lengane kaJohn wena Jabu lokhu igunda ikhanda ucabanga ukuthi ngeke sibone thina bothini weqhibi uyodida abanyeke ngutshele adini u-Aunty Jabu kodwa amazondo wangifunani noma ufuna ukubona ngijabulile wazi kahle ukuthi uNgcobo wangixosha kwakhe manje ke bese ngithi ngiyizamela mina wena ngiphazamisa akhombisa ungabe nandaba umazondo ukuthi u-Aunty Jabu uthini afake isandla esifubeni abe nemali uhlwezo we John angiphune emenite omnyama ikhokhi hayi khuwi lento yeni ekhohlelisanayo mina ngifuna ukubhodla abalimali uJona athola ukuthi iyashoda mali yashoda umazondi abuka uJona ngqo emehlweni awuphindeke uthini ashalaza uJona mali yashoda ye wena ushoda kanjani imali yashoda imali shoda 2 rand u-Aunty Jabu abuka umazondi phansi phezulu wemazondi musukurobha uJona wena awukhipha imali habe abhoke ngolaka umazondi amemeza babazani bakwethu nangoke sekhulumela isoka lakhe kuqhamuka unyonyovu lwemoto emhlophe uhlobo leSuzu 4x4 double cab ishayelwa ubaba oyingwevu osekhulile nje ehlisa isivinini semoto ebese yayimisa avele ngewindi akhulume nabo indlela eniqwebhana ngayo ungafunga ukuthi ningabandawonye ninjani kodwa niyaphila mazondi noJabu asondele ngenhlonipho eduze kwemoto umazondi hayi siyaphila yilo nje ilanga naye kuJabu adini uJabu mazondi kodwa musuqamba amanga ngoba wena ongisukelayo hawo ahleke babushezi nibangani mazondi ashesha amenqake ngenkulumo mina ngicasula uJabu futhi nje ngeke ngithuke mangase ngizwe ukuthi uNondumiso bamhlukumeza njengoba emithi nje umhlanganyela nomfowabo uMphemba Nondumiso konjubani uNondumiso ingane kaMphemba le endala entombazane nayi le eyahamba ithi yofunda kodwa ke ibuyile awu ngiyasho ngingasamboni ubuye nini mpho ufike ngolesithathu manje lo ufuna ukumxosha ngoba nakhe ayithwele wena Jabu menixosha ingane nithi ayephi nesisu hayibo akahambe hawu uma esetetile uzoba umthwalo kaba wami khohlwa ezeba umthwalo wakho uzwa lo wena yini wemazondi uthi uyithwele uNondumiso unesiqiniseko salokho hawu nangokushezi ukhulelwe isisu singangobaba omkhulu engazala noma yini mhlawumbe kuyimanje yasiko Jabu awuhlona noJohn awugoduka ekhaya yobheka uNondumiso kanti yena ubaba wengane uphi we akabona nangokhalo ke loyo ubhuti uyamxosha uthi akahambe nami ngiyazama ukukhuluma naye ubhuti kodwa we akezwa mshini ubokuyeka amanga Jabu hayi cha yeka amanga hawu nengane nekhwashu weJabu ukhona yena uMphemba kwakhe ehena ukhona wena babushezi ngizothi ukumvakashela hayi akwenginishiyeke nisale nixabane hey Jona khamba kahle lapho kodwa how are you my friend angaphendula babushezi kodwa dumisa imoto yakhe ahambe